Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Siyacelwa la kuthiwa asidwebe indingiliza yethu base futhi siyayibiza nangamagama sisho phakathi ukuthi iphi iradius, iphi idiameter, iphi isenta lapho kuphakathi nendawo khona base kuthiwa futhi iphi icircumference yethu. Ngingabamba nje ngithi uC wami lapha omele usenta nayo nje iphakathi nendawo lesibalo sami ncise sendingiliza yami nayo nje indingiliza uphakathi nendawo nje izimele. Ngidlulele bathi bafuna nani ngivene ngaqala ngesenta ngakangeni lapha kokuthiwa ngiqale ngake iradius. Iradius yethu singabe sesiyibamba la, iradius ikhishwa kanjena ke. Ungawakhipha amaningi ama-radius ngikhipha ibe la, ukhipha ibe la. Yabona nje ungawakhipha nje ama-radius abe maningi akhethi. Kodwa ke bamba wena ukuthi iradius lena ikhishwa kanjani. Yini enyishodayo kuthiwa asikhiphe i-diameter. Khumbula ukuthi i-diameter bekade ngichazile kwamanye ama-video ukuthi ikhishwa kanjani. I-diameter iwuphinda kabili i-radius njengokuthini shuthi usuyayiqedelela indingilizi. Angithi i-radius le ibamba la phakathi nendawo kwendingilizi yakho ihafule indingilizi basithi radius. I-diameter ikhishwa ukuphelela kwako ke wonke loyo hafu wendingiliza yethu. Nansi ke radius yethu siyikhiphile. Ngakhipha futhi abe mamili abe aqhubeke kanjalo base sifuna i-circumference. I-circumference isibalo sonke nje jikelele njengoba ungasidwebela usenze nje usilawonde sonke naku yasivala sonke isibalo sethu noma indingiliza yethu iyona ke i-circumference liyathu le ebengifuna ukuthi uyibambe kakhulu uma senza ibale njengalezi. Kalula kamnandi kanjalo.